Mvulele izinto. Baba njani? Hayi, shap. Okay. Fombuzo uhlasela kuhle. Ngikuhlaselile Ajax. Njengoba ngila uyayazi into esiyenzayo. Isikole sami umphathi kusona. Uma sekukhona uCobo. Uyayazi nawe indlela osebenza ngayo. Oh. Ufuna imali. Noma ngeke ngithi ngifuna imali exactly. Okay. No. Uma kungathiwa khona into ebanjwayo lapha. Inkinga yakho phela. Akuzukuba yinkinga yami sasebenzisana la ibhizinisi le. Ngikhokhile. Khumbula ukuthi mina ngumphathi lapha. Khululeka. Ngicabanga ukuthi into ehlala la iyafuneka fanele ibe lapha phakathi. Hayi khululeka. Yonke into oyifunayo uzoyithola manje. Zindla, uthele Netflix please. Awubale lapho nje kwenelini. Kulungile mnumzane. Awuthi kuyanela futhi udile. Noma ngeke ngisho okukhulu. Khona kuyakhona. Okay. Ngithemba uzosebenzisana ngendlela. Hayi, khululeka. Angayitholi sengisekingeni. Hayi khululeka. Shap, awumkhiphe ziphi?